sengasango kepha umndeni wakho uzungeze ngothando. Indoda ayikhethayo yamshiya imfumba athi sithemba lempilo engcono ngayo isidlulisa amabomba. Isaqala ukufika kwandongazi yaduma yayithumela inkece yanele bekwazi nokuthenga namathambo kodwa phela yayingagcinwa yini enganisono samadoda azivela ngokubona nayo yathi ngaqala ukuqalaza yaqala yabona isitombe esinawashela amathambo kuthe kunomfazi ohlala ngaphesheya komgwaqo senibona So like, okay, fine, the theme is, okay, the poem that I'm going to recite is one of the set poems that I have to show you, Uguti, like, difficulties, challenges, and situations are available. And then you may find Uguti, your situation or the kind of challenges that you're facing, maybe I'm going to compare to our band. So I hope that you're going to get the theme. Like the theme that they gave me, like I've got loads of poems are related to the theme, so I chose one. I hope you can enjoy it. It goes like, Dear Khumbulekhaya. Ngikhule ngingasazi ukuthi ngincamele ini phakathi komshiza nesihlamba sikamalumekazi. Ontanga bayaqondiswa ngiphike igotshwa lisemanzi kodwa kusewukungiqondisa yini ukungiqulela ngawabila yamanzi. Mina nginomzimba osibazibazi insimbi yesitofu eshisayo ingishiye namanqobakazi. Mina ubengishaya ngapho konke okuqinile nokusansimbi kumalumekazi. Ngithe noma konke sengikufihlile namabhande kamaluma avithikile mina ngishawe ngezibhanqulu isitswazi ngikhule ngingasazi ukuthi ngincamele ini phakathi komshiza nesihlamba sikamalumekazi. Ngikhule ngingasazi ukuthi ngincamele ini phakathi komshiza nesihlamba sikamalumekazi. Bonke abesilisa umama ayithandana nabo umalumekazi wenza isiqiniseko sokuthi ngiyabazi ukuze buze ngeke ngamphikisa uma sembiza ngeseqamgwaqo. Mina ngiyibizwe ngevizandlebe kwathiwa ngifuza uma wami ngeke ngawubona umgcaco. Mina ngitshele emehlweni ukuthi ngazalelwe esonweni noma ngalifunda iBhayibheli angeke ngasizakala engane kuthiwe esonweni zibanze zamile nabo. Dear Khumbulekhaya ngicela ngisale seningifundisele yedwa nje sekungabe umama okanye yena ubaba okuningi akusabalulekile nethi nje ngifisa oyedwa athi qhamu. Noma sengathola isihlobo sikababa ngimane ngiyohluphekelela ekhaya kunokuphoqelele ukuthi ngihlale nomalumekazi angiphiki umlanjana ngokwamalume wakhe ngokomdabu kodwa ngiqinisekile ukuthi ingane ngiyabazali bayo ngokwendalo. Mama nawe baba ngicela ngisale senikhumbule ekhaya ngicela ngomoya othobile ojulile ngicela ngisale senikhumbule ekhaya Dear Khumbulekhaya. Zonke izingane zikamalume ezinamagumbazi okulala kepha mina ngilala ekitchen phansi. Yonke imphumela yami yesikole iyashiswa enganisono sami ukudlula izingane zikamalume ngamamange. Mama ngikhuluma nawe kakhulu ngoba wena ngimdinga kakhulu empilweni yami. Ngithe uma ngiqala ukuthomba ngiyisa emtholampilo ngaphoqelela ukuthi mangihlele ukuze umalumekazi ezokwenza imali yami. Khumbula wena ubizwa ngeseqamgwaqo wathiwa ngifuze wena ngakho umalumekazi ubehlele efika nabesilisa abahlukene bezolala ngabe. Mina sengifisa ngabe ku Dear Khumbulekhaya. Noma ngathiwa mama usushadile okanye baba usushadile ngiyanithembisa ngeke nganihlupha. Engikufisana engikulangazelelayo ukuthi nami ngiwafeza wami amaphupho ngoba ngiyazi ukuthi uma le mpilo engiyiphilayo ngizoyiqhuba mina ngeke ngafika empumelelweni. Ngizohlala ngilinde ngoba ngisenethemba lokuthi ngizokhula.